ke ngabe sihlupha emtheni. Angithi phela i-load shedding lezi nsuku. Hayi mina njalo angisakwazi ukuthi ngifone ngenzeni. Umuntu engazaliwe ngenxa nje ye-load shedding. Ayi thina ke singajoli simnandi baba silahle isixoxo ngisho ngathi ngicima phone. Kahle ke ungazi uba proud ngokushima. Hambanya bafethu. Awuyi. La so hamba. Ngibafika ngikhamkeni. Azo futhi ninkinga la ngigaxa phela aningibulaka i-room kunengane sengiyo. Akusamboleke i-room phela. Impela kuyabheda kwasekhaya phela mina nginaye so kuyabheda mfethu. Hayi nokhuleka wena Nkabi ngingakunikeza nje mina eyami i-room. Nakhona nje khuleka usithathe nje isikhathi sakho nje unabe ungathathi ngokuthi ucoshe u1 thatha ngokuthi ucoshe u1 kodwa mude nasi lesikhulu nazo zonke Meleke la. Hayi kuyaphela flies on one. Sure. Hey. Ngani qoya bengenazi izindlu. Kanti uphansi. Hey. Ashaqhamuka. Unini Kunelo kunenkinga akade ngisayini kodwa Uphumaphi? Asambeni sesgreen go. Sinenkinga siya oza la empedeni. Angeke woza nombhede wena la. Hayi sizo isitulo nje. Sife kuphi kanti? Hayi ngisikhanda. Ngisikhanda. Right nje situlo. Manje sikazo sifisa afuna uza la empedeni. Hayi si-right lesitulo nje. Comfortable kabi la mina. Awubheke kahle mfethu. Ke kuncane kunini singiqayile uncane nje kuphela awu ngindlabani lesibolekile. Ngiyoza sokhetha lapha lana. Kancane. Uzobuya isitulo sami. Right. hayi mina Nkabi mina ke sengifisa ukwazi ukuthi ubalengane lephethe usigaqa lapha endlini. Awumazi uprom. Lo wadlamini lapho gandaganda ezantsi. Uprom Wazi ukuthi baba uprom usigaqa. hayi man uprom hayi Dlamini, uprom Dlamini. upromi lona wakubanje mina phela upromi lo bisahlukaniswa naye mina ngoba ngangazi ukuthi uyivirgin yena wangincinci kodwa upromi sekwazi ukuhamba nikezana nosigaqa Ayithola na uprom. lapho usigaqa ujwala lapho usigaqa ngeke phela endlela nenzani la sengicabange kahle room yami lena uqala wona ubhede lo uyawa sengicabange kahle wena ha hey musuchaza wangisho wena utshintshe ndini usephum hamba musuchaza ngicela ngicela